Aibo hallelujah. Aibo hallelujah bangcwele. Angibezwa abantu baseGauteng hallelujah. Ake nishaya uNkulunkulu izandla ezinkulu. Angazi noma bazalwane bangizwe kahle ukuthi ngithi sishale bani izandla. Ake sishaya uNkulunkulu ihlombe elikhulu egameni leNkosi. Hallelujah. Siyabingelela bazalwane egameni leNkosi. Siyabingelela ukuqala bonke obaba abakhona endlini leNkosi, sibingelele bonke omama, sibingelele bonke obhuti osisi, abantu abasha egameni leNkosi uJesu, our praise and worship team, okeyboarders bethu ngapha, o-sound engineer bethu, imedia team, abe protocol, ama ushers wethu, cela shalom uNkulunkulu izandla kakhulu. Laba ngcono ke leli hlombe. Ngokukhethekile sishaya abafundisi bonke izandla ezinkulu egameni leNkosi. Sishale nabo mama umfundisi izandla kakhulu. Simzama babuthabethe naye ngezandla, simshayile izandla ezinkulu. Ake nishayile izandla nina nonke nikhona namhlanje. Jesu ngiyabazwela abangekho namuhla ngoba ifavor kaNkulunkulu ichithiwe namhlanje. Hallelujah. Ayibo hallelujah. Mshayileni izandla ezinkulu. Nakimboni Jesu kiyamotsiba Jesu yena udira seribu sife nakimboni Jesu kiyamotsiba yena udira seribu. Ake simshayile izandla uNkulunkulu egameni leNkosi. Ngisicela nje bazalwane ke sibingelelane, ubingelela abantu ababili, abathathu, abane, abahlanu, abawu6, abawu7, uthi sawubona makhelwane wenze kahle wabakhona egameni leNkosi. Ake sibingelane nje bangcwele. We kodwa Nkosi yami Jesu. Bingelela umakhelwane, bingelela. Oh, glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Master Jesus. Nakho-ke ake siphinde bazalwane ke sishayile izandla ezinkulu. Master Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ake siphinde futhi for the last time siqhubele uThixo isandla esikhulu. Awubambe isandla somuntu oseduze kwakho, umbuke emehlweni uthi makhe ngabe ulindeleni namhlanje. Njengoba udela ubuthongo nje wezala yini oyilindele? Ngoba abanye abantu bazothatha izinto namhlanje ebusuku, izulu liba preparele izinto. Mhlawumbe ukhaphe laba bazothatha izinto. Ubuza umakhelwane makhe ulindeleni namhlanje ebusuku. Makathi ulindele isimangaliso, ulindele ifavor kaNkulunkulu akomqhwabela isandla kakhulu. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni beNkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni leNkosi yethu Yesu. Amen. Nikhona kodwa nizwakalela kude. Nikhona kodwa. Ayibo Gauteng nikhona kodwa. Ayibo Johannesburg nikhona kodwa. Ayibo Alex nikhona kodwa.
Awu kwabangcono. Hayibo, ake lilize nje kakhulu kangizwe umsindo wephasika. Ake ngizwe umsindo wePassover. Ake ngizwe umsindo wePassover. Yey Jesu. Ngaze ngabazwela abantu abangahambi. Engaze ngabazwela ubuhlungu. Ungawamisa wonke amaphasika kodwa ayeka 2025. Hayi ka 2025 isamba ngolunye ucobo la teka inkwaso operation Fat Alles, ons Fat Alles. Ja, ons Fat Alles, ons los nie ons Fat net alles. Ja, die Here moet het julle het sizane nabantwana besikole. Ake nishaya uNkulunkulu. Ya. Hey, Nkosi Jesu. Ya kubi bazalwane kubi siyahamba amabombo abheke eThekwini asesafuna ukumosha isikhathi. Mhlawumbe iTheku kungenzeka ku2025 leyibamba kokugcina mhlawumbe lenkonzo yephasika asazi ke ukuthi iyapi ke ukulandelayo. Ngicabanga ukuyisa eMthatha. Ngicabanga ukuyisa eMthatha pha eMaxhoseni. Ngithanda uThixo laba bantu. Lethi bashoda ngomuntu uzawuthetha inyane pha kwaXhosa. Ya ukholo umoya obabambile, that's why uThixo anithumele pha. uThixo uzobakhulula abantu bakwaXhosa. Basabambekile bona, kodwa uThixo uzobakhulula. Andidlali ke njengoba nithetha ngolhlobo. Ndiyayazi into enithetha ngayo. Ndithi uThixo uzabakhulula abantu bakwaXhosa. Mhlambe ngenzeka abazalwane xa sibuya kule phasika leli baqale babeke imali. Dinayo into ethi phasika silise eMthatha eEastern Cape ngo2026. Dinayo into ikho lensimbi ekhala kamandi apha ngubani lo? Endipha amandla okunqoba endipha ndifuna leyo nsimbi amandla okunqoba endipha amandla okunqoba endipha kwaXhosa abayibethi kanjalo. SeKZN labasha le kwaXhosa bayibetha ngalethi qum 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 qum. Yayiva into uphi lo wensimbi khani muphe into imic ndifuna ukuvala insimbi ithi qom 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 qom. Uphi lo wensimbi? Endipha amandla endipha endipha betha lensimbi endipha amandla asibambeni ibambeni Thixo endipha endipha haybo Thixo endipha
Shandombe Antipa Ama Tingoya Antipa Ama Tingoya Antipa Baba Tingoya Antipa Amandage Baba Su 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 Kanimkhobela isandla esikhulu Yesu. Khobela isandla esikhulu. Ya. Hayi. Ndiyakuvuma mzalwane. Ungabe usayiyeka leyo nsimbi. Qhobelani le nsimbi isandla esikhulu hayi. Ya indikhumbuza ecaweni likamalumekazi. Ya ewesili. Ewe iwisile.
Kasiphinde futhi siqhubele uYesu isandla esikhulu bangcwele. Phiki ukungicheckele la kuma monitor ngathi aphuma ngebhesi. Uthi kungibhalansela wona kahle mfowethu. Sanibonani bazalwane eGoli, sanibonani eGauteng. Ayibo sanibone eGauteng. Ayibo sanibone Josi, sanibona. Ake nishayile izandla kakhulu bangcwele. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu bangcwele egameni lenkosi. Bafundisi Nkosi yami siyabingelela izicaka zikaThixo egameni lenkosi uJesu. Ake siyicorrecteni lento yezicaka zikaThixo. Abantu abakhuluma isiZulu bezwa ngathi kuthiwa izicaka zikaThixo. Umuntu oyisicaka ngesizulu umuntu ompofu ohluphekile kuthiwa isicaka senkosi. Akuthiwa izichaka, kuthiwa izicaka zikaThixo, okusho ukuthi abagcotshwa bakasona, not isichaka kodwa izicaka zikaThixo. Ivakala kakuhle lento? Ivakala kakuhle bangcwele? Ya, izicaka zikaThixo kusho ukuthi abathanjisiwe nguThixo, amanye amagama abagcotshiwe uNkulunkulu. Ake sibashayile izandla bonke bakhona phakathi kwethu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, ngesafisa nginizwile nikhulekile solo kunikhuleka inkonzo iqala namanje khulekile futhi somgaga, kodwa ngiyaphinda futhi ngiyacela bazalwane sisazophinda futhi sikhuleke. Ngisazophinda futhi ngicacise indaba ka6 to 6. U6 to 6 once sahlala kakhulu emdansweni, amandla ashona phansi. Angithi akungadanswa, danswe kushaya ichorus kube mnandi abazalwane, kodwa kahle kahle the purpose of this service is to pray. Injongo yale nkonzo ka6 to 6 noma ngabe kuphi, not only la eGauteng kuphela, noma ngabe kuphi, u6 to 6 kwangathi singahlala kakhulu emthandazweni. That is why siyesibacela abazalwane ukuthi before inkonzo ka6 to 6 ababe bayozila ukudla. Abantu uyabezwa ke uma bakuzilile ukudla, futhi abantu uyabezwa izisu mazigcwele iphalishi. Nakimboni Jesu, kiyamotsi ba Jesu, yena udira. Kunento nje angiyazi lento iqale nje kula amaviki aphelile nje mangikhuphuka ngiza phambili kuba khona lento nje ngathi imboni Jesu, kiyamotsi ba Jesu, yena udira sedibu nakimboni Jesu, kiyamotsiba yena udira kimboni Jesu, kiyamotsiba yena udira kodwa Jesu
Ngosiphilela. Ake sinabelele thina sonke. Kukhona la siyakhona, khona la siyakhona. Kukhona la siyakhona, kukhona la siyakhona. Siyanqonqoza emasangweni eJerusalema. Siyanqonqoza emasangweni ezulu ngendumiso. Walithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu lihlale endumisweni zabantwana bakhe. Akwasihlabelela umdonse namhlanje ahlale empilweni yakho. Glory to Jesus. Oh, hallelujah.
amandla uziphilela. Thank you, Jesus. Ake siphakame thina sonke sishaye izandla zethu sivule imilomo yethu. Kube lowo nalowo besiyathandaza kuNkulunkulu ebusuku. Kube lowo nalowo wathulula inhliziyo yakhe ebusuku namhlanje kuThixo. Kuhle kwaHana owakhuleka kuNkulunkulu. Isimo singalunge empilweni kodwa lithi izwi likaNkulunkulu. Ngalowo nyaka uHana wakhuphuka ebheke eShilo engadle lutho wabambana noNkulunkulu. Bathi abanye sebaphumile wasala. Akosala ubambana noThixo namhlanje. Shaya izandla zakho vula umlomo. Kube lowo nalowo besiyathandaza. In the mighty name of Jesus. Baba wethu loyingcwele. Baba wethu lophilayo. Babeka egameni likaJesu. Babeka egameni elingaphezu kwamagama. Babeka egameni esithi nasilibisa. uNkulunkulu onamandla kuthuthumela amadimoni. Kuncibilika izifo. Kubona imithi yabathakathi. Kungashuka izibopho. Bayethe uNkulunkulu ongcwele. Bayethe sonini nanini. Bayethe makhoba yakhawuleza. Bayethe mhlekazi. Kubona uThixo njengawe. Kubona uThixo angafaniswa nawe. Bayethe langa lokulunga. Bayethe uNkulunkulu ophilayo. Bayethe sonini nanini. Manga yikho kanti ukhona. Baba kawuthatha indawo egameni likaJesu. Thatha indawo yakho. Hamba ebusuku phakathi kwalendlu. Hamba ebusuku phakathi kwalomuzi. Hamba ebusuku njengoba wahamba phezu kweGibhithe. Ngalobo busuku bakhululeka abantwana bakho. Hamba ngalobo busuku bakhululeka abantwana bakho. Kulo muzi wase-Alexandra, kulo muzi wase-Gauteng, ngegama likaJesu waseNazaretha. Bayethe uNkulunkulu ongcwele. Bayethe mafunga angajiki. Bayethe mathambisa feze. Ubani uThixo njengawe. Ubani uThixo angafaniswa nawe. Ubani uThixo angalinganiswa nawe. Ungumenzi wemangaliso. Moko satakabaya. Moko shantalipa sota. Zakatalebosaya. Rimando bosota. Everybody pray. Rikatababosa. Rikatalamababasa. Yandelebosate. Yandelababasa. Bayata uNkulunkulu. Bayata Dwala. Bayate mnikazi wempilo zethu. Akuhamba ebusuku. Khulula izwi lakho. Khulula abantwana bakho. Khulula isizwe sakho. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Kasulwe ibopho. Kasula ibopho ebusuku. Khulula ifa lakho. Khulula abantwana bakho. Yibo abathengwe ngegazi laba. Yibo baba wabethelwa. Washaywa Nkosi uJesu. Wadatshulwa. Wawudatshulelwa thina. Ukuba thina singabe sisadatshulwa. Bayethe uNkulunkulu ongcwele. Thatha indawo yakho. In the name of Jesus. Thatha indawo yakho. In the mighty name of Jesus. Kasula zonke ibopho zabathaka. Kasula zonke ibopho zabaloyi. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele.
simelana nemimoya ebusuku in the name of Jesus. Simi kula ndawo sithapha izwi lakho elithi kasikho isikhali esibekiwe nesiloliwe salolelwa thina esiyaphumelela. Baba wethu namandla nalimo liyasivukela lithi izwi lakho liyokwahlulelwa. Bayetha nkulunkulu, bayetha dwala, bayetha sonini nanini, bayetha mathembisa feza. Ushatala bakosaya, ushanda babosa, ikamando bosika, irabasota papa, rakatani pakasota, ribasatakaya, ribabosaya, ribandosateke, rikatarababa, onabakosota, onabababosateke, olabababasanda, olabababasike, olabababasando, unamakushatakaya, unamakosotabaya, unabababasaya, unananamamababa, orabakasaya. Baba wethu inkwele siphazamisa wonke amaplans esitha, sikhansela wonke amaplans esitha ebusuku ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sikhansela wonke amaplans kaSathane, sikhansela wonke amaplans amadimoni, sikhansela wonke amaplans abathaka, wonke amaplans abaloyi. Simelana nawo ngegama likaJesu. Simelana namadimoni ayikhetho, simelana namadimoni emphulelo, imbeko yabathaka, simelana namadimoni amadliso ngegama likaJesu. Simelana nayikhwakhwalala, amaphathi, izinyama zabaloyi, simelana nazo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu inkwele siyathemba wena nkulunkulu. Baba wethu namandla sibhekile safuna empumalanga, yebe entshonalanga sibhekile, yebe eningizimu sifunile, yebe enyakatho sifunile, asimfumananga njengawe. Baba wethu inkwele sifumana ukuthi kuwe kufumaneka amazwi okuphila. Bayatha dwala, bayatha ngadlangala, bayatha mdala wey'nsuku, bayatha, bayathe, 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 bayatha ngagalala, bayatha sonini nanini, bayatha mlilo ohlayo, bayatha mlilo osuqulayo, bayathe, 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 bayathe. Qathula busuku, qathula busuku, yila makhosaya, yila mandobosa, yina mabakosota, yantelebosa, yantekemosa, yantelebosa, itabosa, yantekemosote, yandelababasa, irabakosotaba, irababasaya. Come on, church, come on. Come on, everybody pray. Wankumudaga tandas. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ayasha bataga domsugu. Iyashimita balo. Iyashimita bataga. Ayasha matimo. Gekama liga Jesu. Gekama liga Jesu. Baba nitizu lako. Every knee shall bow under the sound of the name of Jesus. Demons tremble, and every tongue shall confess that Jesus is the King of Kings. He is the Lord of Lords.
Arise, Jehovah. Arise, mighty one of Israel. May all your enemies be scattered. In the name of Jesus. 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 Deliver your people, Almighty God. Deliver your people, Father. Restore our lives, Almighty God. In the name of Jesus. We declare and we decree. In the mighty name of Jesus. No weapon formed against us shall be able to prosper. And every tongue that shall rises against us, it shall be condemned. In the mighty name of Jesus. Arise, O King. Arise, King of glory. May your enemies be scattered. In the mighty name of Jesus. Likaboshatalaba. Libabosantelebo. Inamakusatekeya. Zebrakatoribasota. Ribabosantaribabosa. Rikataribabosa. Mantelebebesaya. Mantelebebesete. Ikataribabosa. Ikababosantebebe. Shananamantebebe. Shonababasate. Rekebebebesaya. Rina Baba Sataka. Shiba Baba Saya. Father, we bless you. Father, we worship you. We give you glory, God. We give you honor, my Father. In the mighty name of Jesus. Arise, O King. Arise, Jehovah. Arise, mighty one of Israel. May your enemies be scattered. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your word says, Almighty God, in the eighth the enemy comes in like a flood. The Spirit of the Lord shall raise the standard against thee. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Heal every sicknesses. Deliver your people, Almighty God. In the mighty name of Jesus. Open doors tonight. Open doors tonight. Open doors tonight. Restore that which that we have lost, Almighty God. In the mighty name of Jesus. Satalabakosaya. Shinanabakosete. Shinanabasande. Shibababagianda. Sheriataka babosa. Sheriataka bosa. Sheriamakosa tabaya. Ripakosotolibaha. Shenanabakosonda. Yandelebosate. Yandelebosikababa. Thank you, Jesus. Shaizanda zakufulumlomo besiabonga. In the mighty name of Jesus. Kwabeli sandes kuluya sabsugu. In the mighty name of Jesus. Come on, let's give him some praise. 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 He's worthy to be praised. Oh, Shananamakosanteleboya. Shenananamamama. Shenananabosa. Yandeleboshata. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. For the last time, Bazolana Simshaleni Zantagaku. Kobeleni Santas Kuluya Subsugu. Ngisacela ukuzihlombele kaNkulunkulu ebusuku. Ibandla lonke lishayela uNkulunkulu izandla. Ayibo bazalwana ke nishayela uNkulunkulu nimdumise ngezandla. Oh, glory to Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah.
ukube benazi into uNkulunkulu asekayenzile emazulwini, ukube beniyibona iminyango eseyivulekile ngalesi sikhathi, ake nishaye izandla bese siyabonga. Ake sibonge in advance egameni likaJesu. For the last time ngicela ukuzwa umsindo, umliliso, umkikizo, ngizoba insizwa beshaya amafle. Come on, Alexandra, come on. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Ayibonge inkosi. Asiphindeni inkosi sishayile izandla. Bangabe uyaqala ukufika phakathi kwethu, ungadinwa ukushaya izandla, ziyashaywa izandla kuleli bandla. Mshayeleni isandla esikhulu uThixo wethu. Ungakahlali phansi akophinde ubambe, hawu khona abantu abahlele phansi nikhathele bazalwane, nikhathele. Iyabandansisa kakhulu. Nani niyakuthanda ukudansa? Makuhlatshelela indumiso niyabhoreka, kanti breakthrough kula ikhona. Mani ngabreakanga in the spirit through worship, kuyoba nzima ukukhonza. You need to break in the spirit through worship, because i-worship yamehlisa uThixo. Hallelujah. Ibani ibandla lomkhuleko nendumiso. Sizolishaya ichorus. Kahle kahle ngechorus esuke siyifisha sibamba abantu abangakafiki enkosini. Ayike ngingakakholwa ebuya lengaphandle yawuthanda lo msindo wokudansa. Ayisuke sibamba bona. Thina esesikhulile enkosini siyazi ukuthi into yethu isendumisweni. Ngiyazi ukuthi aningizwa nhlobo-ke namhlanje. Abazalwane aba-spiritually matured, indumiso kubo yehlisa uThixo, ivula iminyango. Kodwa abangakakhuli kahle, hayi ichorus liyababamba. Thomunya useseza usaba ukudansa ngoba kuzothiwa sikakhuli kahle. Cha, siyadansa noma sekhulile, sidansela inkosi, kodwa kakhulu siqinisa ngapha endumisweni. Mshaleni izandla uNkulunkulu mabeni yakizwa. Yamkela indumiso, yamkela indumiso, yamkela indumiso. Oh, akophinde ubambe isandla somakhelwane, umbuzo ukuthi makhe kahle kahle yini oyilindele ukuthi Thixo namhlanje. Nkosi yami Thixo, lalelani bazalwane, lento esiyenzayo ngifuna ukuthi ingene kini. Makuthiwa wothi kumakhelwane, ubokusho lokushiwoyo, ngoba la ensindisweni ungakhulumanga azenzeka izinto. Ngiyakutshela phela, izwa nami ngokutshela. Laba aba-operator ebumnyameni bayibona imfihlakalo, bayintshontsha into, bayisebenzisa ngapha ebumnyameni. Uyaye ungayibuzi ngani ukuthi yindaba izangoma nezinyanga nabathandazi bethi kuwe vumani bo, besuthi wena siya, besuthi wena siya. Abanye abavumi benza ngathi abayazi lento. Bayekeleni abenza ngathi abazi, ngoba sizawukhuphuka isithunywa sami. Bese ngithi wena emavikini amabili, wena phansi kombhede, wena
egaraji wena bese ngiyazisho izinto zabantu njengoba nisaphethe nje izinto usaphethe isiwasho ngumzalwane usageza ngalo yamuntu opinki usashonqisa impepha usaye khona ushinqisa impepha baba ngempepho akekho empepheni akekho alela ngutshela akekho emayezeni emthini akekho uthi bonke abangidumisayo fanele bangidumise ngayo yonke inhliziyo yabo ngeqiniso nangomoya akabongwe Yesu ebusuku ake simqhwabele isandla uThixo wethu. The devil is a lie. Satan ufuna ukuthi ibandla liqhubeke kodwa libe lenza izinto. That is why abaningi namhlanje balidayisela ibandla akuve kunzima ukushumayela iqiniso ibandla ubulidayisela akushumayelekeki ngoba once wakhuluma ngoJesu wakhuluma ngamandla kaJesu bayakuhlasela into enza ukuthi bakuhlasela ungumfundisi mawukhulume ngoJesu wakhuluma ngegama likaJesu ukuthi kukhona into yakho abayiphethe angiphethe lutho kaSathane uyazi naye angiphathanga amanzi akhe angiphathanga mithi yakhe angiphathanga lutho kaSathane engiphethe kaJesu ngiphethe izwi likaThixo ngiphethe izwi izwi lenkosi akubamba isandla samakhelwane uphinde umbuza futhi uthi makhe namhlanje yini oyilindele kuNkulunkulu ngoba kuzofanele ukhulume kuzofanele ufunde ukukhuluma ngoba kuyakhulunywa lapha eJeswini abanye abantu uyaye ukuthi buza umakhelwane ayithulele nje ubona ukuthi kusekude phambili la khuluma mzalwane ngoba mawungakhuluma akuze ukwenze izinto la insindisweni zenzeka ngokukhuluma thou shall say a word and that word shall be established kawuphinde uthi makhelwane ulindele ntoni kuThixo namhlanje makathi ulindele umangalisa ulindele ifavor ngiqhwabela isandla esikhulu Yesu haleluya singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi uJesu ngiyacela nje ukuthi sindlule kwinkonzo le yomnikelo evula ke iminyango evalekile egameni lenkosi. Praise the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ngiyacela ukuthi singene emnikelweni bese sithola izwi likaNkulunkulu bese ngikhulekela abantu ngikhulule le favor uNkulunkulu athe ngizoyikhulula mina ngiyamthemba uNkulunkulu bazalwana ngazi nina kwangathi bonke abantu abala bangakholwa uNkulunkulu because lithi izwi likaNkulunkulu it is impossible to please him without faith. Faith is the master key that opens every door. Without faith, you cannot receive from God. If you have received without faith, it's not from God. It's from demons. Because demons, they can also bless people. Wazamulo munye mangithi amadimone ayaba wathi hey ayi kunzima sisi ayi injalo bazalwane uSathane yakwazi ukubanikeza abantu ama fake blessings just to keep them kwi camp yakhe lokho fanele sikhulume kule nsuku zokugcina ngaphambi kokuba ibandla lihlwithwe ukuthi that's why lithi iBhayibheli test all the spirits because not all the spirits that says Jesus, Jesus, or that says Lord, Lord, are from God. There are other spirits which doesn't come from God, but they say Lord, Lord. That is why the Bible, in the last days, many shall run unto Jesus and say, we have delivered people
We have healed people. We were preaching your word. The Bible says Jesus will say to them, "You son of vipers, get away. I don't know you. And I've never knew you." IsiZulu lithi uyakuthi nina nzalo yezinyoka sukani phambi kwami. Anginazanga, anginazi. Ngamagama from the beginning niyiqala lento ngizanginazi. Namanje anginazi. So sukani kimi. So akumelangeke siyibandla lokhu singakusho. Uma uNkulunkulu akunikezele igrace yokushomela izwi, akumelanga abantu bafihlele inyane. Abantu fanele ubaxelele inyane bese kuphuma kubo ukuba bayayithatha okanye abayithathi. Evangeli is not a forced. Ukholwayo uyalithatha, ongakholwa akalithathi. Kodwa kulolithathayo nakulongalithathi kuyawubonakala ngosuku lokubuya kwenkosi, lapho khona onke amadolo angavumanga uYesu njengenkosi nomsindisi bawuguqa phansi, abantu babuke phezulu, balile kabuhlungu. Lethi iBhayibheli kawuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. That is why ke fanele sikhuleke kakhulu ukuthi sihlale njalo sikuyipresence kaNkulunkulu. Ihlushwa abazalwane kule viki bayashisa. Bazalwane they are on fire this week, next week babanda bamadisa kwekhala leje. Ileyo nto ilento elithi iBhayibheli, the spirit of lukewarm, umoya lo obundindindi ulihlasela ibandla kulenzo. Haleluya. Kuphume emfundisi uyothandaza niyokhuleka, nikholwa ukuthi uNkulunkulu ikhona intaza, nibuye nina nisemandleni. Kodwa manifika nifike kubantu abadry, uzwe ukuthi nale message oyiphethe iyabounce kulabantu. Ufike kwenye indawo bayireceive abantu, kwenzeka imangaliso umangalo ukuthi hawo kanti kwezinye indawo kwenza njani. Usuyabona ukuthi ke kwezinye indawo abayamukeli imessage kaNkulunkulu ngokukholwa. Every word kaNkulunkulu fanele siyamukele ngokukholwa. Haleluya bangcwele. Nikhona yebazalwane, ake nginitshela into eniyenzayo nina during the week. Nina ukusukela Monday nina nikhuleka, Friday kule nkonzo, kusasa nizokhuleka umgqibelo, bese nokhuleka Sunday. Nina Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday anikhuleki. Haleluya. Nikhona bazalwane. Ulula ukubona ibandla elingakhuleki. Ulibona ngokuthi there's a lack of multiplication in terms of numbers, because prayer can attract the presence kaNkulunkulu iyadonsa. Haleluya. Once ibandla laba yiyoyo liyakhula kule viki, baningi kule viki ezayo bayehla kulela viki bayanyuka balo should khona into eshoda. There is a prayer okufanele abazalwane bayenze, a breaker the spirit of iyoyo, the up and down spirit. Ibandla ungamane kuthiwa le remain in that number than ukuthi likhuphuke lehle likhuphuke lehle. It's a big problem labanjalo. Ngamane sibe nento yokuthi inkosi nali ibandla selime ndawonye, sicela inkosi liphakame, than ukuthi lehle likhuphuke lehle likhuphuke. Kusho ukuthi kukhona la esingakakhuleki kahle khona. Once again angiphinde futhi ngibacele abazalwane ukuthi ake sibuyelene emkhulekweni bantwana benkosi.
and ukukhuleka isikhathi eside, long hours and many hours, is not going to help us. Into eyosiza ukuthi kule insuku ezo5 noma ezo6 wenzani, ngoba ake kwenza izinto during the week, wenza izinto bese ufika lana utshela ukuthi uzokhuleka 2 hours, then izinto bese ziyenzeka. Ngeke phela uyadeposita Monday izinto zobumnyama, uyadeposita Tuesday, uyadeposita Wednesday, uyadeposita Thursday, uyadeposita Friday, uloada izinto zikaSathane bese ufika enkonzo ukuthi uzokhuleka isikhathi eside, ukhuleke kakhulu akuzi ukukusiza. You cannot counter attack izinto ozireceive nozidownloadile during the week bese uthi ngelanga eli1 wena uzoshaya uyiqede. Ngithi nayibona leyo nto. So now ibandla akeke libuyele emkhulekweni, ibandla libuyele ezwini likaNkulunkulu. I-hunger and thirsty for the word ake phinde ibuye ebandleni, ngoba samba nabazalwane abasuthi, samba nabazalwane abanganxanwanga. Inxaniwe inhliziyo, inxanelu Thixo, nasho kamnandi kodwa bazalwane, waziwa ungophilile, umkhuleko wami asibuyeleni enkosini. Nongenzi kahle nongakenzi kahle, mntana enkosi sidongicilo ngolingakakhali kusho ukuthi usenayo opportunity yokuzibuyisela kuThixo. Haleluya. Ngikhuluma kahle. Masibuyele enkosini siphakamise uqinisile lo asibuyelene enkosini, asibuyelene enkosini. Ayikhuleka wena ngizoshumayela nizoyithola ifavor, but ke ifavor ke iunfair angifuni kunitshela ma, as much as umfundiswa lebandla nonke ningabantwana bami, ngiyafisa nje ukuthi nonke ningayithola ifavor, but unfortunately uNkulunkulu kunabantu ayikhethele bo. Nama ngikwazi ukumbuza manje uNkulunkulu laba abanye wayengabaniki, ayikanti uNkulunkulu wena yini ngathi unfair, uyovela athi kwawena ngizayithatha kwayona lo iphethe. Manje nami ukuze ngathathelwa angivalela, uyabazi yena abafunayo namhlanje ebusuku Thixo. Kaniqhabela uyesisandla esikhulu. Liyanizwa Alex ke manje. Haleluya. Bazalwane, khuthalani emkhulekweni. Phakamani impela emkhulekweni. Ukhona umkhuleko la ekhaya every Monday la eGoli yathandazwa. 2 things ezenziwayo is prayer number 1. Second thing kuba khona iBible study. Mina niyangimangaza abazalwane niqeda ukusindiswa, abanye benu hlala khona la Alexander Marana attend iBible study. Nizokhula kanjani enkosi? That is why samba nabazalwane abenza amakorporosho njengoba vele abafundiswanga. Yakhumbula ngiqeda ukusindiswa kwakukhona iBible study ebakhona ngama Wednesdays. Hey, kwalifundiswa izwi, sichazelwe nangayo lento yensindiso esiyithathile, ukuthi lento yensindiso esiyithathile. That is why thina sathi nasihlangana nezimpi, sihlangana nama challenge, azange sahamba sayo consult njengoba nina nenza namhlanje. Nina manihlangana nama challenge ningabazalwane nethi one look nethi chep abazalwane abekho, umpostola akekho, ama submarine Christians. During the week
ziyacwila leza imambana sicwile zivumbuke seyivumbuka ngeweekend. Ayihambi njalo. Kwezinye indawo ungadoja kudoje ensindisweni akudojeki. Let me tell you, akudojeki la. Siyobona ngokuphathwa ubuthongo ukhathalo uzele abantu bathandaza wena. Awuzenzi mntana, kunemimoya ekoppressayo ukuthi ungathandazi. Lento phela wena ufuna ukuyiqala la. Amadimoni wena akuchimela iviki lonke, wena ufuna uzoqala ngoFriday. Kanti fanele lento nawo exercise kusukela Monday uthi ngiyajima Monday. Tuesday uthi ngiyajima, Wednesday uthi ngiyajima. By the time ufika la so connecta nabanye, kukhona umunye uphethe umlilo omncane, khona umunye uphethe umlilo omncane lapha, khona umunye uphethe umlilo lapha, khona umunye uphethe isidamdam somlilo lapha. Uthi nakathi ngegama likaJesu sizwe sonke siconnect, uphethe umlilo omningi. Sesiya connecta nawe ubona umlilo omncane soyaqala manje umlilo kuwe uyavutha. Jesu sizibandla lakho. Modimo thusa setjhaba sa hao. Bana ba hao Modimo ba o rata mara thapela ba e batla. Le o etsa thato ya hao ba batla. Thato ya hao ubuthongo Jesu budlala ngabantu. Angene inkonzo nomnikelo bazalwane ngishumele lokhu uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami. Ikhulekela abantwana baNkulunkulu abakholwayo bayo receive izwi lenkosi laswayimongcwele. Ubeke umhlabelelo namhlanje uthi konke kuyenzeka kokholwayo. All things are possible to those who believes. God bazalwane ningathatha uNkulunkulu nimbeke kude, because into esenza kule insuku sithatha uNkulunkulu simbeke phesheya kwelwandle, thatha uNkulunkulu simbeke eNigeria. uNkulunkulu khona. The only thing that we need is to believe, is to have faith in him. Modimo o teng mo, ba dumelang ho Modimo ba tlo bona matla a Modimo. Motho ya tlileng mo a kgolwa Modimo, a dumela ho Modimo, ha o tswa hoseng mane ka lebati lela o tlo bona mehlolo ya Modimo. Modimo bazalwana ha hlole ke letho bana beso. Ha ona ntho e thata ho Modimo. Modimo o kgona ho etsa dilo ka monka. A gona se mo palelang Modimo. Modimo a palelwe ke selo bana beso. Haleluya. Ayibo haleluya. Thixo kahlwanto khonto enzima kuThixo. Into yethu nje kufanele simkholwe uThixo. Yoni nenhlanhla futhi. Kwezinye indawo izwi enilithola la alitholakali. Ningizwe kahle, angizishaya isifuba, angiziphakamisi. Kodwa kwezinye indawo imikhuleko enithola la ku-try emabandleni. U-try nakubo men of God bayema lapho uzwe ukuthi hey kunzima. Hlanganisa inceke kodwa uzothi ayakuhlangana kahle. Wena kodwa umile umuntu kaNkulunkulu, sonisa enhlanhleni. Haleluya. Nisenhlanhleni. uNkulunkulu nibusisele, nithandiwe ma Alex. Nithandiwe. Ngiyathandwa ngingubani. Ikhona into engisazama ukuyilokhuza nje. Ngizawungena nje ngasekudala. Ngiyathandwa baye so esisho njalo ngephasini. Ngiyathandwa
uyaphuza ukungena ntombela. Hayi buyela ku 300 mabuyala. Hayi buyela ku 300 mfoka baba. I5 awayibambi kahle. Inzima lo keyboard abantu abadala le. Dlalwa amabhozo omtshali le. Nokhaya naye ngithi uzalubele ekubonisa athi cofa leli button ngicofele naye uthulile nje ukhaya. Ayibo sanibona neGoli. Sanibona neAlex. Bazalwane ngicela silethe umnikelo kaNkuluNkulu egameni leNkosi uJesu. Kukhona something ngithandile Mahlatsi into okhulume ngayo mfowethu uNkulunkulu akubusise. Futhi uNkulunkulu aphakamise avuse abaningi. Nami kuvuka ithemba njengoba ngimilela ngoba phela awuchazwa ukuthi umfundisi wena uyashumayela into ebusisa umphefumulo ukuba inceka kaNkulunkulu iduplication ukuzibona angazi noma ngiyangizwa na kuthiwa a great leader is not a leader umhlambe owenza kahle kodwa a great leader is a leader that can produce himself angazi noma ezwakala lento na. To be great, you are only great when you can multiply yourself. In other words, what I have, the information that I have, I also have to pass it to other people. Then you are a great leader when you do so. So mangibona abumfundisi umgaga moya wami uyathokoza. Futhi bomgaga vele ngiyawuthanda ke umfundisi umgaga ngoba vese no mama ngafika mina la nina ningama elder. Yimi engathi inceku kaNkulunkulu le. Abaningi babengakuboni lokho kufundisa. Ngoba uNkulunkulu kafihle for a certain time. uNkulunkulu uyakufihla. Sinalo ukufihla sibokuvuma abazalwane ngoba abanye sifuna ukuvela kungakabi isikhathi. Si-aborte into uNkulunkulu ayidepositile. Siyamiskera namhlanje because sifuna ukuvela kungakabi lexesha lethu. Hey kuhle ukuhlala ngake ngahlala ngingubrother ngiyinsizwa. Ahlala ngisindisiwe. Bonke abafundi sengeke ngaseva phansi kwabo ungahamba ubabuze ufike baqale lapha eKatlehong ubaba uKhabo Nyikiza we revival uyobuza obabura Lhulela. Ubabura Lhulela wathi afika angangazi eze lapha yana wathi ntate Nyikiza untshwarele hantle mshimane o. Waphakama ubaba Nyikiza wema ngenyawo wathi eyantana wari untlwile ntate Mrutikiri wari untshwarele mshimane o hantle o. Wari ka je nka se boe mara ke khutla tsatsi le leng ha ke khutla mo ke tlo bua ditaba tsa mshimane o. He ntho ya ntja mane ke ipotsa gore why ntate o bona tlo ntate ra le golela TA ra le golela what ngene yena sengikhohliwe nami wabuya washumayela ubaba ra le golelo lelo langa eKatlehong kwavuka umoya wenkanyamba ngazi ukuthi kwakwenze ashumayela kwaba ngathi ubaba ra le golelo uyahlwithwa uyathathwa eshumayela elokugcina wathi tlamo umshimane ngathi ngakafiki ngiseza so ngezwa umoya uphuma kuba rufulela uthi ngathi ngiseza angazi ukwenza njani kwaphimba istep ngathi ngisemoyeni kodwa ngini bafike bangithi ngqi wathi mutlogeleni bangiyeka ngathi quphansi wathi sekifihlile ntate kufantweni lena basale bamfa yona morena Jesu. Ngiyambonga mina ngabe amadoda amakhulu izandla esosikhathi ubrother ngifihlile into kaNkulunkulu ngiyivalele siyafihla into kaThixo lokuba namahloni mina kwanginceda nganginamahloni ngangiboni sengikhuluma kangaka nje mina he
uJesu uyancedana. Ugogo ubekhona bezonitshela ukuthi kubo bonke abantwana bami ke lo bekathulile loyo nginamahloni angizazi noma ngangine-low self esteem ukuthi nje nganginesikhamnyana nje nginamahlonyana nje nginamahloni. Lafika ivangeli uJesu wathi amahloni le hamba ushumayela. Yimi lo sengema phambi kwabantu abangaka. Mina nje nibathathu la kwakuba inkinga nje ukuthi ngingema. Mshadeni izandla uJesu. Ngayifihla into kaNkulunkulu sengiyothatha umnikelo. Ngayifihla into kathi sebasho ngoba omama bayabona nethi noma babona omama ufanele uhlakaniphe. Ngayi kakhulu nabo. Yabo ngayi kakhulu nabo. Omama sometimes bangakwenza izinto isikhasayo singakafiki. Mina ke bomama ke uNkulunkulu sangisiza kini. Nina phela niyakwazi umuntu ukumthatha nimbeke engakafiki. noNkulunkulu nethu wangisiza lapho ke mina mfundisi wami. Wathi uNkulunkulu hamba ufunda incwadi kaDavide lithi iBhayibheli uDavide walwa izimpi. Wathi nakabuya empini uDavide kuthiwa baphuma umama uIsrayeli, ibutho likaIsrayeli linqobile kwabakhona ogijimayo wathumela umbiko emuva. Wathi uIsrayeli unqobile kunomfana okuthiwa uDavide umfana omncane. Baphuma omama behlakameza impi. Yathi na ingena impi ingena phakathi waphuma isizwe sokuphuma inkulungwane zabantu. Phambili kwakudonsa omama baphethe amaduku omama. Bathi uDavide ushaye izinkulungwane eziyishumi, uSawuli ushaye inkulungwane eyodwa. Uyabezwa bomama bathi leso sikhathi uSawuli inkosi. Bathi uDavide ushaye 10,000 ubulale 10,000, uSawuli 1,000. Wena uyilida bongafila kanjani? Musana ukungibuka ngalawo mehlo mamse. Njengoba nani ke nenze ngithule nginibuke. Angena omunye ubaba nishaya izandla nishaye kodwa nangena ushabalala libe likhulu. Elikashabalala ngangenibuka. Wathi uNkulunkulu uyalazi udaba yehla. Ngehla. Ngaze ngiphakama ngehla. Ngesikhathi esiright wasengiphakamisa uNkulunkulu. Hayi futhi manicabanga ukuthi ubabashabalala uNkulunkulu aningaboni lutho. Ngiyabazwela Nkosi yami. Indaba yami ngiyaku1 KZN ngathi iyalunga Jesu. Nizoyibona into engizoyishumayela lapha. Hayi bazalwane, angiyanga ukukhompyutha. Ngicela ningizwe kahle. Angiyanga ukuyokhompyutha namfundisi. Nami ngiyosupporta ingcebo zikaNkulunkulu ezikhona ku1 KZN siphakamisa uJesu. Kodwa ngithi kulaba abaphakamisa iflegi likaSathane ayobonana bafowethu. Hayi lapho ke uyawuthola naphezulu. No compromising, angidlali kanjalo. Ngishumela uJesu ophilisayo. uJesu wavuka yena owayizolo namhlanje naphakade. Jesus the same one, the same yesterday, the same today, the same for the Jesus that doesn't change. Wilo Jesu engimlethayo kubantu. uNkulunkulu usethi mlethe manje kumamasisi ngoba nina sengimlethile uJesu kini. Sengimlethile uJesu nina hawu nina kunini nginika uJesu. Nisuthi nje manje nisuthi uJesu. Isuthi sengilethela abanye abantu abangakayitaste into kaNkulunkulu. Nalento yokuthi ivangeli alisekho. Mina nje Nkosi yami ngiyomela into ethi ivangeli lisekhona. Lisekhona ivangeli. Nalaba bathi ama miracle wasekho, imangaliso zagcina ngabapostoli. Mina ngiphethe into ethi imangaliso zisekhona. Mina ngiyamkholwa uNkulunkulu wemangaliso futhi akuzukusho mina. Ngiyothi nangithi thinta iscreen sakho lapha ekhaya mbukela ithinta iTV yakho kunogcobo oluzophuma kunama
amandla azophuma abantu bazozwa amandla kaNkulunkulu aphuma nge-TV bazozwa amandla athi shu abagulayo bese bayaphila ntombe abafile bese bayavuka haleluya hayi bo bazalwane uNkulunkulu usekhona uJesu saphilisa hayi wena sisi uthi wasindiswa kushumayela mina hayi evele zasindiswa kushumayela umshengu ayibuzwa uyaziva noma zime phambili ukuthi umshengu unesandla la umshengu unesandla la ezashumela zathola ivangeli ukushumayela bamshabalala azinavalo ziyema phambi kwebandla zithi ayibongwe inkosi bazalwane ngizobonga uNkulunkulu igama lami ngongubani ngisindiswe ngumntwana kaNkulunkulu azesabi futhi azesabisi ngoJesu simshumayela haleluya all the sons and daughters bonke abantwana bami njengoba Nkosi yami ngengene nje ku TV ngizobe ngibabiza ngithi bonke abasindiswa kushumayela ubabushabalala abasihlanganene endaweni ngikhona eThekwini ngikhona eGoli ngikhona eMhlathuza yonke indawo asihlanganeni kho abantwana bami ababuya ekhaya manje ababuya ekhaya hey ayibuya ekhaya la remnant kaNkulunkulu ayibuyi insali kaJehova ayibuyi insali bazalwa iEagle Mountain ibandla lensali sisele ngamanye amagama sisele phakathi kwabantu abenza izinto ezingekho right kodwa simele uNkulunkulu sisele sinsali kaThixo bashona le kodwa thina sithi na indlela bashona lena thina sithi na indlela sinsali kaThixo sisele ngalomzuzu bazalwane we are the remnant of God we are unshakable noma ungathiwa isasebenzi into ensindiso hayi nangomunye lapha wenza imangaliso simele uNkulunkulu simele uThixo simele uJehova siyalushumayela kukuhle siyalushumayela kukubi siyaphasikeni uzobona kahle ke ephasikeni wena ongahambi mhlawumbe ungaba nenhlanhla sithi live uyongena ku Facebook ma unenhlanhla ngoba ikhona lento ukuthi singayivezi siyiveze Monday selindlulile iphasi senza ngamabomu senzela lokuthi abantu bayekela ukubopha imithwalo ngephasika babona izihlobo zabo babona imindeni yabo engazange yabafela awuhamba sengifuna ukuthi vele uhambe ngenhliziyo ebuhlungu ithi taxi noma lithi ibhasi libheke ekhaya liloku lihamba lithi itaxi ngifuna nje ihambe lokuthi ihambe ithi ihambe ithi uthi le taxi yawufika nene ekhaya ayihambi hambime akangene ngaphansi udriver acikicikize abuye futhi alokhuza aphinde ayidumise ithi la khona nithi ke nayi iyahamba mayithola indawo ekhupukelayo ithi uhambo lwakho lube lude ufika ekhaya ungafuni lutho na ufika ekhaya kube khona into ethi jika phindele emuva ngoba nina ngephasika nabaya sebathwele ikhwama hayi siyagoduka wethu sigqibele ngoDisemba siyahamba siyagoduka siya emakhayeni nabanye ngapha awarasipila riba qeteletsika December awariyasamaya nabanye ngapha hayi yafamba hayi ndiyafambela khaya niyafamba akunakufamba la indlela ayifambela ikhaya indlela ayifambela Durban yokhongela sikhwembu
ayifambele ekhaya ne kaya sababonana sibuya le rasipila rasa gona go sepila mo tsela e ya Durban tsela e ya Durban e batho ba modimo tsela e ya Durban sizoke sithi ukwehla hey vele nehla kahle ningabe nisaye ekhaya akayiqonde edolobheni eThekwini sathi ukwehla sabheka ngasemakhaya ekade sabagcina ayindlule eThekwini enumber 17 bese umuntu kuyandlula ekhaya haleluya ayibo haleluya siyahamba bazalwane on a very serious note siyagoduka bhalisani sisikibona ababhalise abantu bazalwane khipha nama deposit nami sengithe njengabantwana bami ngiyanikhiphela ideposit ngicela ngizwe kahle nginikhiphele ideposit mina yokubamba ibhasi mina sengakhulisa ibandla angisalokhuza bazalwane ngeke nikhule angizoloku nginibhukhela nginicwalisa fanele nibhukhele nibonise ukuthi baba sesikhulile uyasondla ngezwi uyasifundisa sesikhulile baba yekela kithi mthatha ngibabhukhele la igoli ngilibhukhele nina futhi nibe senhlanhleni nina ngazi amaphasika mangaki lo nje nginibhadalele ngomunye unyaka ngabhadala 15 or 17,000 omunye unyaka bathi abazalwane hayi baba sizoyibuyisa pheleni kwenyanga buyisani imali yamakha ngizangitshela entaka alisoyihuthisa ngiyadlala abazalwane phela abantwana ekhaya maloku babanda bakhula nezidingo nazo so ama branches emaningi so angisakwazi ukukhetha ibranch eyodwa ngithi yabo unless ibranch evulayo abafundisi basebaningi la fanele kuyovula babe nama branch labo ke sizoba tatayisa nabo sibanike okuncane kodwa uyabona kufana na umthatha so lokho sekabili kulonyaka ngibatshelile ngathi mthatha andikhuphi kwapenile akhonto endiyikhuphayo bantwana bami asigodukeni siyeThekwini bathi ayitata siyeza ndathi ndizawubona ngebhasi mina ndizokufa ngomuntu sibona ibhasi imapha ukuthi wayasemthatha ke le so negoli ke kulonyaka siyacela ibhasi silibambile sisukhiphile nje ulokhuzana u20 noma yabona u20,000 sesukhiphile wokubamba ibhasi ngoba baningi abantu ababhukha amabhasi selibambile ningasiphoxi ke sesilibambile ibhasi manikhokhile nakhokha Nkosi yami okaKhesari ukubuya kuKhesari okaNkulunkulu kuya kuNkulunkulu okwepastor kuya kupastor haleluya so la ngibambele nje ukuthi abantwana bami bangalahlekelwa ile bhasi and okunye futhi kufanele silokhuze ukukhuleka sikukhulekele uhambo lwethu kubalekile ukuthi siyifastele lenkonzo yokuhamba ngeThekwini nabaseThekwini nabo batshelile bazo receive abantu they need to pray nabasemhlathuze nabo they need to pray ayibonge inkosi ngiyacela ke bazalwane singenene emnikelweni egameni lenkosi lisasmayila kanje ngoba nina phela once nalokhuza nomnikela ubi kahle ni right mani iqhubeka kanje ngaleso smile ningabe nisashintsha sondelani house iyasondelana sondelani cela sonke siphakameni ngezinyawo zethu egameni lenkosi osami wamuphi umnikelo Jesu ngiyacela bazalwane ake sizeni lapha ngaphambili akuyibekele lapha sisiqala ngifuna ke izohlala la ealtar ngiligcobile leli altar last cela siphameni thina sonke ngenyawo wonke umuntu ucela azobheka umnikelo wakhe la itap siyatapha la ubeka la kualtar nisazothatha umnikelo cela nize manje everybody akuzonikelela nje la